Operates on the highest. Nangu la ukhona. So operator first umenzi uzo-announce i-perform yokuqala, perform ikhuphuka insizwa bese siyaqhubeka nomsebenzi. Igama lami uCwepheshe umavula Nkungu uvelela ngesididane umfana usile ungqondo ucabanga noma angacabangeli. Jabule tsheni bathi ngiqinile siyacashelana siqhuma umapatile Pacing basi mina ngibambe bafuna ivesi kumele ngivule ivange Lalela ngila ekole ngiqhuma isijubane ngila ekole ngiqhuma isijubane Jabule tsheni bathi ngiqinile siyacashelana siqhuma umapatile I-moment yaqala kudala Brian. Yaqala kudala i-moment yaqala back in like 2017 when I met a couple of friends abashaya music and mina at that time I was playing soccer yabo ngumfana webhola mfethu ngiphithizela nje groundini yabo not until I met my niggas saqala sashaya music kwayelo ushabadule angithona. I would say ekhaya izinto isimo sasingekho right but sase right yabo kwakubalansisekile. So mina by that being said ngadecide ukuthatha isinqumo sokuthi nami ngikwazi ukuthi ngihambe ngegoli ngiyoyizamela into engizamayo ukuthi ngizokwazi ukwenza izinto zibe lula ekhaya nana kwabangani bami yabo nje all my circle, my surroundings, bonke abantu engizona nabo, umndeni wami, osisi bami bonke nje mfethu. So izinto zazinzima but yeah we gonna get that sorted maduze ngithona. Igoli yami ukuthi ngibe i-artist ezo acceptwa for everything, for yonke sound since I'm doing, I'm not just doing trap, but I'm doing every genre, such as R&B, kodwa uyangithola R&B le yabo lethi dada ezulu wodwa. Yeah, so mina ngifuna ukuthi ningi-accept for everything that I do regarding music. I ukuthi manje sengizoshaya i-trap kuphela njalo ngihlezi ngi-accept as umuntu oshaya i-trap, so which is cool also yabo but I'm not just an artist but I'm a musician yabo. Ikusasa elihle was uthi ngiqale ekuqaleni yabo. Ikusasa elihle was recorded in like 2 weeks. And that's when I realized ukuthi okay sure the tape is done. Usually uma ngirecord the tape I used to take my time mhlambe phela yonke imanti isikhathi nje sabe first, but in that 2 weeks it made me realize ukuthi no man it's time. Yeah, because I had like a lot of flows in my head and also I had a lot of creativity ekhanda lami yabo. I felt like I could do anything dog ngenze noma yini regarding music. That's why I named it tape Ikusasa Elihle, because I believe ukuthi with all these flows engaphethe la usazonyini. Basically umdali is umthandazo wami we-tape and also akona umthandazo wami kuphela but umthandazo wonke umuntu also that is in the music industry yabo. Umuntu obuye feel sengathi mhlambe izinto ayihambi kahle and whatsoever. So mina utrack 1 wami is basically umthandazo wami, iyangi-inspire ngenza ngifuna ukuqhubeka. Shout out to Kid Kappa, shout out to Leonard for pulling through with ama-verse. And yeah man inspiration yonke tape because I feel like it's a dope intro yabo. Intro nje blind ukuthi ngidlala le ngoma leya abantu I'm sure ukuthi they expecting ukuthi okay sure kuzobe le sound kuphela but cha yabo it's basically mixed emotions yabo.
trap le sound le ethanda ukuba soft ethanda ingane. Yeah. Qale bafethu. Egoli Joburg is yo something else, bro, especially for me now because mina awukho umndeni wami la eGoli. Ngingedwa, I'm with my homies, we all struggling, dog. Sipusha sonke, sishizela sonke. And so akukho ukuthi manje ngiyabuya ngisayedladleni bafethu. Akukho lokho, uma edladleni kumele uhambe 8 hours baba. And so I would say kuthafu ngenyiwa. Kodwa uzani nani eGoli. My listening session that I hosted on 23 of August, it was an unexpected show. Yeah, because I wasn't expecting a lot of people. Bengazi ukuthi baningi abantu abazofika. Nanokuthi ngibonge to bonke abantu abafikile to show kaCopheshe. And so it means a lot to me. Shout out to everyone. Shout out to wonke umuntu mfethu. I appreciate it, and I would say ukuthi whatever happened there was inspiring, dog. It actually inspired me to start like building my brand, as in like doing my own shows. Kodwa sazoxoxa khulekani and so on. Messi the keys, li Messi eche Takama, gatoni bola nguhala gasha Betty son suge Alabama I want everybody get close. Say, let's go crazy. Let's say, 1, 2, 3. The people that I love to work with, lo mfethu umfana wembongolo mfethu, correct. Amaqwela, Skyler, Tumambulazi, Baby Kelze, Dean, Uncle Shui, Uncle D, Baby X. Yeah, ilabo besingathanda ukusebenza nabo bafethu, and I'm sure we can do something crazy, yabo. Most of labo sengibabalile sengisebenzile nabo, but yeah, sangasebenza futhi angithola. The funniest moment was Super Scala face. He was super energetic, dog, which is fire, yabo. We actually showed people ukuthi hip hop isaphila mfethu, yabo. Hip hop is alive. I would say now sesenze hip hop sesipholile now. We all need to be energetic, dog, and so which was fire. I actually fucked with it, dog. Yeah, I feel like uScala wangihlekisa ngoba busuku, but it was super fire. I fuck with him. I fuck with everyone. Yabo, shout out to him, dog. Oh yeah, everybody chatty yakho sale kimi. Don't trust nobody, people really shit. People they looking yalo mangi figure. Phethe umaqala ngiphethe nanolu ya. Everybody chatty yakho sale kimi. Don't trust nobody, people really shit. People they looking yalo mangi figure. Phethe umaqala ngiphethe nanolu ya. Yeah, izinto zobalula. Mthekeni yakhe isabela ngehutha. Shintsha amagiya ngiyashupha. Babe ngibona sebathi ngiyathusa.